Bakatshelwana Appendix 4136. Ngumhlaba impilo ngiphila ngongabi nandaba, ngilo mhlaba ofuya amaxoki nabathathi bendaba. Imina umhlaba ngishintsha isilenda sijike sibe nomkhaba, ngiphethe impilo zabantu ingakho bethu umhlaba uyahlaba. Vele nginezono ngoba ngiqukethe amagqubu nenzondo, futhi seziningi nembongi ngiyekisa umbhobho. Emanzini bala imbuzi lesibamba inkunzi. Kasicwale ngayo lo. Kwasho nandaba. Hawu bafethu, ningibamba inkunzi. Yeah, sokubamba inkunzi. Hawu mfethu, cela ungishayise iphula elilodwa nje kulo gwayi wakho. Gwayi waba. Hawu ngiyacela mfethu, ngithi ukuhlisa umoya, ngihlisa ulaka, yazi into enizoyenza ingenza ukuthi ngikhuphuke lo moya, ngiyanicela bafethu. Emfethu bemisa le mpatha le. Eh ningangibambi inkunzi into otatazelayo. Eyi, amnandi ugwayi. Eyi ngiyaqala ukubhema ugwayi omnandi kanje, ngawugcina ngisaphila. Ha, isipoki. Hayi isipoki. Hayi Chester kuthini kubi. Emfethu, ukusona isipoki lesalwa umuntu udlala ngathi. Udlala ngathi namjitha indaba usho njalo. Emfethu awulazi indlela igiya leli eshawa abantu mfethu uma bebanjwa inkunzi. Ah, ish, dabi sengikhohlile kanjani? Yazi nasifake somthusa. Yeah, i plan simthuse nathi. Hey walishaya-ke ihlaya lakho mfana. Ihlaya? Hey wazwasihlekisa mfana. Hey yazi kuhleka kanje lokho esakugcina sisaphila mfana. Run. Wey impatha ngempela lena. Ah kodwa manzi mfethu wenza ubulima ke mfana. Ube siduphu ungasithathekele lo mjitha lo sabaleke mfethu ngoba sizodla imali eningi kabi. Hey sinayi lesi nawe uyayibona le. Kodwa lo mfethu bele simbambe inkunzi angithi idelete bekuyile. Hayi bayikho le nto uyasangana wena. Angisangani mfethu manzini umbalekisa imali mfethu. Awu wrong manzini mfethu. Hayi. Si. Ungishayelani lo Ushawo mfethu? bani? Hawu mfethu yini manje sesiyalwa ngani manzini? Ulwana ba? Hawu mfethu wena nje ungishaya ngempama. Hayi ungazongijwayela kabi wena ushaye mina. Hawu mfethu wena ngathi ungishaya ngempama manje mfethu uqeda uyaphika. Hayi manzini mfethu kahle mfethu. Yeah ngikushaya ngempama mina. Ma kwenzakalani la mfethu? Kusho isipoki ngempela la mfethu la. Ayikho into elungile la. Yazini asivele sifake siyoba ngenkonzo kwenye indawo. Usho nje? Asambe. Ngakona kugcwele izipoki la. Man, these niggas so ironic. They bombshell opportunity, just seeking for the one break. They say females in this game don't make it a hit. I just hear them cold whispers cause they're scared of my face. These corrupt verse stealers will be seeking success. They heard them dishing bars, now they wanna line up with plates. Now I'ma get dozed off and keep watching the space. Took out I'm probably faking prayer, now they're getting impressed. Steady with bass. Man, my music super embraced. You gonna diss another nigga just to prove you the best. You jumping the scale, you bluffing us, you ain't gonna wait. As big as a whale, no catching me too big for your neck. Man, I be looking up to Tyra cause she running the game. Ma, akuyena umufi lo ya? Mfethu uyena asambe sekuyena. Ya, asijwayele. Yona mufi. Mufi? Indaba wena ucele ugwayi kuthini ukunawo wakho. Ugwayi nina? Nginazelaphi? Yona mina? mfethu Hayi, ungazosijwayela basijwayela. kabi letha lo gwayi. Mfethu mhlukanise lo mzala lo. Ubaba aqala ukugwala lo mfethu. Saba nazo zonke ley'mpahla lezi. Khumbulayo manje. Ukuthi isipoki la seMaritzburg la. Dlali thina. Fike lapha ezulwini usalutha amajuda uthi wash. Ha. Hawu bafethu. Umuntu. La ngike ngasho ukuthi mfana wami seMaritzburg le ndaba yokuyipoki asisebenzi. Umuntu Hayi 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 mfethu hayi. Miyeke miyeke ungamkhumuli. ngobani? For sure une-degree nto yabo manje. Oh, sawuzohalisa uMarie. Eh, Athi ngibambe idawo. Hawu. Apha amateki mfethu wathathile? Hayi nge mfethu angikakawathathi. Apha amateki akho ndoda. Le ndoda hayi mfethu. Le muntu akananyawo. Mina nimbuzi nina. Anazi ukuthi isipoki asinyatheli phansi asinazo iy'nyawo. Isipoki nina ningikholwa. Ekuse ngicela ukuyisa iy'ngubo zami manje. Letha, letha inyoni. Mfethu ngicela ugwayi wakho. Ugwayi wakho. Uphi ugwayi? Ngicela ugwayi. Run.